Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando okubingelelayo ndlalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU uyinkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Singayaphi masuka kuyena. Iphenduliwe imikhuleko yethu. Iphenduliwe. Ngiyacabanga ukuthi abasele abangakasho ukuthi bahambe kanjani. Abasegoli abasuke la bethi bazolala kwaNongoma bese bevuka ekuseni baye eGoli bebengakangitsheli lutho. Kodwa abase-Cape Town sebefikile. Abase-Cape Town iKapa lodumo. Sebefikile bahambe wona lo 24 hours wabo lo. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu. Sibonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Abantu abazinikele ngale ndlela abeze bekulungela ukuze enkonzweni ukhona nezingane ezizobusiswa nezithe ukukhula ezokhulekelwa. Yazi ukuthi ngiyamangala. Ivuthiwe ibranch yase-Cape Town kodwa bengakaze ngiye kuyona. Kodwa isivuthiwe. Angazi-ke la wakhona la esinawo la eduze ukuthi wona anjani. I-challenge leyo ngendlela emangalisayo. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu yena ovula ama-branch la ithanda khona. Yena futhi osinika abefundisi laba benhliziyo yakhe. Usho njalo uma ebeka uDavide esikhundleni sika Sawuli uthi ngimfumene owenhliziyo yami. Angazi ukuthi mina nawe singabe inhliziyo yakhe yini na. Uthini ngami esezulwini? Uthini ngawe esezulwini? Kungenzeka ukuthi ungaba ngowenhliziyo yakhe. Makunjalo libambisise ivangeli oliphethe. Libambisise ungadedeli. Kubambisise okufundisiwe. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Sibonge bonke abafikile. Siyazi nabanye bebethanda ukufika, abanye bahoxisile kuvela izimo. Kodwa ngakho konke siyabonga kakhulu nabanikelile banikela isipheko. Khona abanikela isipheko bengezi. Kanti khona bese becelile athi ngiyathanda ukuze kodwa imali yesipheko iyashoda. Ngithi mina khululeka uze. Ngoba ngiyazi kunomzalwane osikhiphile isipheko kodwa kezi. uNkulunkulu akubusise. uNkulunkulu aphinde ukubusisa. Ngoba khona oyedwa olambile. Bonke bathole ngendlela efanele. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Siyamdumisa ngithi uJesu KRISTU inkosi. Ngoba phela mase sisho njalo inkazimulo iya kuNkulunkulu Baba ezulwini. Ake sibuke incwadi yethu. Singakayibuki asiguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu. Simdumise ngoba unguNkulunkulu odale konke. Wakudalela indodana yakhe. uJesu KRISTU inkosi yethu. Wakudala ngayo futhi indodana yakhe. uJesu KRISTU inkosi yethu. Asiguqe sikhuleke. Babolungileyo babongcwele uNkulunkulu onomusa siyabonga kakhulu ukuhlangana futhi ngale ndlela. Okunye sikubongayo Nkosi ukuthi baphephile abantwana bakho bafike ezindaweni zonke. Abangakasho siyakholwa ukuthi ubaphephisile. Singamthola lapho omunye uNkulunkulu osiphephisa ngale ndlela. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena. Ngithi ungcwele ungcwele Jehova Sebawothi. Haleluya. Haleluya ungcwele. Ungcwele. You are holy. Siyabonga ngomoya ongcwele osinikeze yena. Siyabonga ngenkosi uJesu yasifela esiphambanweni. Siyabonga uNkulunkulu wethu onomusa ekuhleleni kwakho konke nathi usikhumbule usibekele izinto ezimnandi ngale ndlela. Siyakubonga ngeenkonzo zabasha. Siyabonga ngabo nokuyiphatha kwabo siyabonga. Ngiyacela nje Nkosi imbewu etshaliwe kwangathi ngamili isebenze. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami, wena omilisayo, wena okhulisayo. Siyacela uNkulunkulu wethu. Namanje banathi kule nkonzo ibusise ngegama elinamandla likaJesu KRISTU inkosi ephilayo. uJesu KRISTU inkosi. Amen.
Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu bangcwele, siyamdumisa. Sijabulile ukuhlala nabantu abasha over the past 3 days. Bekumnandi. Noma-ke mina ngikhathele ngemvithi, inkonzo eziwu-7. Ngiyacabanga ukuthi kuyaqala ngikhumbule, inkonzo eziwu-7. Kodwa uNkulunkulu ungisizile, benginawo amandla. Ukhathala ngize ngakuzwa emva kwey'nkonzo. Kodwa nje siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Nani bazali nidedele iy'ngane zenu, abasha benu beza. Ngikholwa ukuthi nithe manilalela inkonzo ku-WhatsApp, abanye bayibuka ku-YouTube, najabula ngoba sibambisene ekwakheni ikusasa ley'ngane. Ngiyakholwa futhi ukuthi ezinye nizibonile lapha ku-YouTube ziphethe uhlelo, nijabulile. Ngimangalile amakhono akhona emabrentshini, amakhono amahle kangaka, umculo omuhle kangaka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, udunyisiwe. Siyaliphakamisa igama lakhe ngendodana yakhe ezelwe yodwa, sithi uJesu KRISTU Inkosi. uNkulunkulu akubusise mzali odedela ingane. uNkulunkulu akubusise. Nani bashe nifikile, uNkulunkulu anibusise. Ningakulahli enikuzwile, kubambisise. Funa kube khona okwemukayo umqhele wakho, kanti uJesu sezobuya. Ngake asiyezweni lethu, Philippians chapter 2 verse 9 kuya kuye-11. Ilona elingumgogodla walezi inkonzo eziphakathi nesonto. Kufundeka kanje: ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nabasemhlabeni abangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu KRISTU Inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uYise. Siyambonga kakhulu. Izilimi zonke asivume. Asivumeni bafowethu, asivumeni endaweni zonke sithi uJesu KRISTU Inkosi. Ake siphinde futhi, uJesu KRISTU uyinkosi. Siphinde kokugcina kwesithathu, uJesu KRISTU uyinkosi. Ayike ngelanga langolesine besikade siqhubeka lapha nezwi lethu esilithola kwabase-Efesu. Asibuyele kulona, singayishiyi into ilenga ingaphelile ngaphandle uma uNkulunkulu esitshela kanjani. Sigcine siku-Efesu chapter 4 size sifike khona besikade sisuka laphaya. Ake ngiqale ngifunda uverse 25 besizogcina ku-29 lapho besikhona. Ngakho lahlana amanga, nikhulume iqiniso, ilona loyo nomakhelwane wakhe, lokhu singamalungu omunye komunye. Uswalahlela amanga, awusayinonga indaba. Verse 26, thukuthelani ningoni, malingashoni ilanga nisathukuthele. Verse 27, ningamniki uSathane indawo. Kodwa uyancenga uNkulunkulu ezweni lakhe, ningamniki uSathane ispace esincane omnikeze sona uzoginqa phansi. Verse 28, owebaya ngabeseba, kepha kunalokho akhuthala asebenze okuhle ngezandla zakhe, ukuze abe nokokwabela oswele. Liyazicacisa nje bafowethu, uma ubuhlutshwa isono sokweba, awusebenze manje bese uyaphana. Sidineke ngolesine sila kuverse 29, makungaphumi emlonyeni wenu nalenye izwi elibolileyo, kodwa kube ngelilungele ukwakha njengokuswelekileyo, ukuze libavezele umusa bezwayo. Umusa-ke akushiwo wakho, kushiwo umusa kaNkulunkulu, ngoba ucebile ngesawo. Kodwa manje ukuze umusa kaNkulunkulu ubonakale, mawuvezwe wena ngokungalikhulumi izwi elibolileyo. Siye kuverse 30, ningamdabukisi umoya ongcwele kaNkulunkulu, enabe kupha ungaye kuze kube ulusuku lokuhlenga. Ngamdabukisi umoya ongcwele. Umoya ongcwele uyadabuka. Umoya ongcwele phela unemizwa. Umoya ongcwele uNkulunkulu, ningamdabukisi. Ngokudabukisa kwakho umoya ongcwele uzifaka enkingeni, hhayi futhi encane, enkulu. Ngamdabukisi umoya ongcwele. Sishaywe uphawu ngaye,
sibekwe uphawu. The Holy Spirit is the seal. Uphawu uNkulunkulu azosihlwitha ngalo. Angithi phela izwi lenkosi liyacacisa kwabaseKolose chapter 3 verse 3. Lithi uma nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Uma nje nafa ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So uma kuphila kufihlwe noKristu, kusho ukuthi asaziphileli thina kodwa uKristu ophila kuthina. Uthi-ke uverse 4 kaKolose 3, nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimulweni. So uma uJesu, ngoba sasifihlwe kuye esekhaya, uma ebonakaliswa uselandwa ibandla, sobonakaliswa kanye naye, siyobe sihamba naye, silande thina emhlabeni. Ngiyazi awungizwa ngaphandle abangaziyo ukuthi engangasisho le statement. Angithi uma ukuphila kwakho kufihlwe kuKristu, kusho ukuthi wena la emhlabeni kodwa usezulwini. So mayise uJesu ebuyelanda ibandla uzobe ehamba nawe kodwa futhi ezolanda wena, ngoba ukuphila okuphila emhlabeni akusikhona kwakho. Ukuphila ngoKristu, ngokukholwa kuKristu Jesu Inkosi. Ngakho-ke bangcwele, asihlaleni kuNkulunkulu, asihlaleni kuJesu. Ukuphila kwethu makufihlwe. Kufihlwa kanjani na? Kufihlwa ngoMoya oNgcwele. Ngoba uyasuka wena spiritually uyohlala ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu ehla zo-occupy umzimba wakho. So usufihliwe wena, izinto ezenza emhlabeni awusazizwa, onandaba nazo. So mayisebuya uNkulunkulu esezokulanda, lolu uphawu esishaywe lona olunguMoya oNgcwele ilona oluzokwenza uhlwithwe, uzohlwithwa ngalo lolu uphawu. So-ke asingamdabukisi uMoya oNgcwele, asingalidabukisi lolu uphawu, ngoba ilona esizohlwithwa ngalo. Mphathe kahle uMoya oNgcwele, mhloniphe, ngoba sisazolandwa. Silandwa kanjani? Ngalo lolu uphawu. Mhlonipheke umoya kaNkulunkulu. Sibuyele lapha kwabase-Efesu ezweni lethu. Ningamdabukisi uMoya oNgcwele kaNkulunkulu. Bamdabukisa ku-Isaiah 63 verse 10, abakwa-Israyeli wayesephenduka isitha sabo. Umoya oNgcwele uma umdabukisa uzophenduka isitha sakho. Ngakho ungamdabukisi nangengosi. Ukuze ungamdabukisi kufanele umlalele. Uyalalela uMoya oNgcwele, uyalalelwa uNkulunkulu. Ngesikhathi umlalela akadabuki, uyathokoza, ngoba into akutshela yona igenuine, into akutshela yona ilayizwe ekhaya ezulwini. Usho njalo uJesu. Uthi uMoya oNgcwele uza kunibikela konke akuzwayo ukukhulunywa. Umoya oNgcwele uzonibikela kokwami ezishoyeni uJesu. So uyathanda uMoya oNgcwele akubikele. Mawuthanda uMoya oNgcwele akubikele, kubiza ukuthi uhlale kuyena. Phila kwakho kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Sibekwe uphawu-ke ukuze sibekwe uphawu ngaye kuze kube usuku lokuhlengwa. Usuku lokuhlengwa komphefumulo yilesi sikhathi usuphuma kulomzimba, lidilizwa leli dokota. Ungena kwisakhiwo esingenziwanga ngezandla, ungena kwisakhiwo esingenziwanga noma ubani, esenziwe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ungene kulesi sakhiwo. Nobani angangena, kodwa kufanele ungene kuso uhlanziwe ngegazi lenkosi. Mawuzazi ukuthi uhlanziwe, uzazi ukuthi uthembekile, ngiyakutshela mina, hayi uzohlwithwa. Uzohlwithwa ngoba ukuphila kwakho kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Kwangathi ukuphila kwakho kungafihlwa-ke. Nomdabukisi uMoya oNgcwele nangengozi. Umuntu oqala ofanele umdabukise lo, njalo umuntu uxolo, umuntu okugcina uma kuwukuthi ungabadabukisa abanye kodwa hayi uMoya oNgcwele. So ake siziphatheni kahle, simphathe kahle, sim-understande, simlalele uMoya oNgcwele. uNkulunkulu uzowehla ahlale nawe ngomoya wakho oNgcwele, uthi uJesu uzozibonakalisa kuwe. Sike sayithinta kwabasha, uyathanda ukumbona uJesu, gcina imiyalo yakhe, yenza izimfuno zakhe, ama-T's and C's.
Siyabonga kakhulu. Ngiyakholwa ukuthi ngokuvuma kwenkosi kusasa soqhubeka noverse 31. Verse 31 kwabaseFesu 4. Ube nosuku oluhle. uNkulunkulu abe nawe akugcine. Masikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyabonga Nkosi, siyakudumisa ngezwi osusifundise ngalo. Uthi umoya ongcwele akufanele simdabukise. Umoya ongcwele sibekwe uphawu ngaye. Umoya ongcwele siyohlengwa ngaye ngosuku lokugcina. Sisize Nkosi, imphathe kahle, simlalele. Abangenaye bamjonge, bamfune ukuthi Nkosi ubagcwalise ngamandla kamoya ongcwele. Dumo lonke silinikeza wena, siyabonga. Busisa yilona loyo ilalele lenkonzo. Udumo lungolwakho, uJesu Kristu Inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu. Ngiyathanda nje ukuthi ngikhumbuze ukuthi abaseRoma 10 verse 9 bayatholakala ku-YouTube. Bayatholakala ku-YouTube abaseRoma 10 verse 9. Uyatholakala lo mkhuleko. Uyatholakala ku-WhatsApp kule number 063 77 55 162. Angiphinde 063 77 55 162. Mawuthanda ukuba kule group ebizwa ukuthi ikhaya lezwi ka-WhatsApp, thumela i-WhatsApp message kuyo le number esengiyishilo. Ungiphe igama lakho, ungiphe isibongo, ungiphe indawo ohlala kuyona. Lezo zinto zizokwenza ukuthi ungene kalula ekhaya lezwi ulalela inkonzo. Siyatholakala kwiwebsite yebandla www.entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Amagama amancane, gama uhlanganiswe, ungahlukanisi. www.entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa.org. Siyambonga kuNkulunkulu wethu, akubusise. Ube nosuku oluhle. Baba uNsibando ovalelisayo othi uJesu Kristu Inkosi.